Okusempeleni njengoba sokubona njena uke wangibiza wayongikhombisa something. So ngithe uma ngiyibona loo nto ngabona ukuthi nongeke kufanele ngiyibone ngedwa. So ongivulele lapho umkhombise. Ngiyacabanga ukuthi indaba enjani lezo-ke manje ezizophuma lana kilokhuzane kwi-box lena. Siyabonga. Oh, bantu shame. Wawina bandla Nkosi yami. Shaqekile nathi. Ushaqekile? Ushaqwa yini? I never expected it to. Akuzakala bantu. Akuzashwa. Uyakhumbula umbuzo wakho ongibuza wona? Ngitheni? Ukuthi ngisengakwazi ukwenza umuntu. So uvumile yini ukuthi ngimthathe number 5? Wena, are you still fertile? Hayibo, ufuna ukubona lokho? Ufuna ukubona uma yena ekhulelwe, ufuna ukubona uma ngabe ekhulelwe. That the only way ngizoprove ukuthi you are still fertile. Uzokuphendula. Ngisile ngizokuphendula ngithi uyayibona lento ukuthi ithini. Konke lamakhosikazi ayangi-accuse ngokuthi mina ngizalisi ngiyakhuluma ngane ngomlomo. Ngibe ngibona kodwa ukuthi ikhona into eyenza ngingakwazi ukuzalisa. Yabona ke mfethu, hayi this is a good start. Khahlela udonga. Khala katha. Ngiyajabula shame ukuthi efika nje abenze izinto ngendlela. It's like uplanile uzothi 1 athi 2 ku 3 avela qede. Ngathi ngabe kuba umfana. Umacele understands ukuthi amantombazane emaningi abafana abancane and izosilekelela kwiligazi. If it's a boy, then we are having umfana omunye ozoba added with family yethu, then we are having a bigger family.